Sanibonani kuphi nakuphi la kufinyelela khona lo mbuso njengamanje. Okubingelela uMathinto wacebisa intombi zamshalazela kuba zimshalazele ngabe kudala zamqoma. Usangoma sani sikhomba emfuleni ngayifica ososheni ngayitshela ngathi umntana umuntu anqoba lona nkomo. Bayokutshela banolwazi. Ungwenya zimulu bangazi umhabula zenzwani zimzisa ukhala bamazinyo. Mfana ugadla kozami into ngabe kade obashaya nombona ukuthi ngiyafika lana emdlalweni. Kanti nami ngidla kanye nabo laba intelezo kade babonele emdlalweni. Right ngane yakwethu laphana ke sidonsa udaba olujule kakhulu abalandeli beyikhalela sebekhale kakhulu ngezinto ezahlukahlukene kodwa lokhu ku-sensitive kakhulu kanti akuqali ukukhulunywa uyena so kufundeka kanje. Uyazi mina ngilalela ingoma kaKhuzani lapho efake khona i-voice note kaNgizwe ngivele ngifikelwe izinyembezi nenzondo ngenxa yokuthi uNgizwe wayethi usiza umuntu omnyama ukuze umcimbi wakhe ube impumelelo kanti usiza inyoka. UNgizwe Mchunu walahlekelwa umsebenzi wakhe ngenxa yokuthi wayethatha izinqumo ezazibeka engcupheni umsebenzi wakhe ngoba wayethi usiza umuntu omnyama wakubo kanti usiza inyoka esikwazi ukuhlekisa ngesimo sempilo yakhe namhlanje nangendlala uNgizwe abhekene nayo. Ngihlezi ngiyihambela yonke imingcwabo yamaciko kodwa okaKhuzani uma kungathiwa ushonile ngeke ngilibeke nasemngcwabeni wakhe ngoba ngiyamenyanya ngenxa yobunja bakhe okwenziwa akwenzayo kuNgizwe Mchunu. Ingoma ehlukanise unyaka inesidina kodwa ingcono kakhulu kunoKhuzani engimfanisa nenja engakwazi ukubonga ebonga uNgizwe ngepleti lenja. Ubesethi-ke, Ngithukeni-ke mkhovi, nina mkhovi yabaculi ngoba nizwani neqiniso kodwa kumele nazi ukuthi ubaba wami uyisosha, ukhuluma uwabala amagama akho. Kanti-ke siyiGuluva TV akuyona zonke iy'nkulumo esijwayele ukuy'thatha kodwa inkulumo yakho uma wakha noma inomqondo siye siyithathe siyihlaziye noma silindele abanye sibone ukuthi bazoyihlaziya kanjani. Ngale ndlela amakhomenti asikwazanga ukuwafunda kodwa socela ukuthi uma usuku lakho lokuqala ula usale usubscribe ngane yakwethu uphinde usilandele nasey'nkundleni zokuxhumana uzothola yona iGuluva TV. Guluva TV. Ngiyanithanda. Please subscribe.